Cela sithobise inhliziyo. Hallelujah. Siyabonga emakhaya. Asibingelele umndeni wakwaNkona nomndeni wakwaXodu. Nehlobo nabefundisi nabodokotela. Nezikhundla zonke ikhona ezweni. Ufuna ngithintithe phela. Ngilungise phela kube muhle. Uyabona ungizami. Hallelujah. Sibingelele ngalabo esimi ngabo la. Nibahle namhlanje. Mazizokhuluma indaba yenu la sibuye sikhulume indaba yezwi. Labazalwane bathatha isitepi sesi tough kade simnandi. Amen. Nizoba mfishane nje kancane. Sisazokhuluma nalabazalwane ngoba kuningi esijwayele ukukhuluma bazi kahle. Abangenanga ngemistake la. Bangene ngoba eqonda ukuthi bayaphi. Kuningi singadlula kukho ngapha nangapha. Sekukhulunywa into eningi ukuthi le material eyithatha anginithatha nobabili. Nalo uyayithatha nalo uyayithatha. Manje akekho ke ozothathela omnye. Fa bakhe into efanayo. Kungatholakala omunye yakho omunye ebhidliza. Kuzoba enye into. Uyazi ukubhidlizwa kwalento kuba inkenganyana. Akusiyo lento kuthiwa kukhona number 3 niyayizwa le. Ayisebenzi kanjalo. Number 3 lokukhulunywa ngaye uwe. Usuku uthathe lento yala ekamereni uyitshela loya. Bese kuba number 3. Bese nisukela uSathane to uSathane uthe. Kanti akuyena uSathane. Oh yizwe lenkosi leli yebo ngiyibongela. Akuyena uSathane wena. Uma uphuma nento zomkakho uyayixoxa kumuntu ongafanele ukuthi azazi. Khona abantu abanejealous. Khona abantu abangathandi into enhle. Khona abantu abangakufuni nje. Ngoba nila khona abanejealous bathi ngabe kuyini lokho. Niyangizwa. Khona bathi soke sibona abanye abanejealous babefuna wena. Abanye babefuna wena. Angeke bathule. Bazokudla babe umkhumbi ingwenya kuze kuye ngale. Kodwa ke esikubonga uNkulunkulu uhlelile. Kukunevesi la sisazokhuluma elapha kuGenesis 24. Uma sikhuluma ngale nkonzo unumber 18. Uverse 18 wakhona sithola inceku la ithunywa uAbraham. Ithambo yongifunela inkosikazi lapha kubafowethu nasendlini kaBaba. Ungayithathi noma kuphi. Enye indaba lokufanele uyazi neyokuthi nibe nenhlanhla. Akuthathwe inqwaba yiningi into ayibona. Ntokozo nosiya uyayibona engakanani? Ungafika ucaphune nje. Ngokubona abantu bekha. Uyabuka kuqala bese uyothandaza. Hayi uthi ngoba ngathi kuyafana bese uyakha. Uyokha kanti ukufezela. Ulitholile ivesi? Lithini? Uyisaka uganana noRebecca. Aqali ngani uganana? Ungalifunda. uAbrahama wayesemdala eseneminyaka eminingi. Nkosi yami. uJehova wayembusisile uAbrahama kukho konke. Wayesethi uAbrahama encebini enkulu yendlu yakhe eyayibusa konke anako. Beka isandla sakho phansi kwethanga lami. Ngizakufundisa uJehova. uNkulunkulu wezulu noNkulunkulu womhlaba. Ukuthi awuyukuthathela indodana yami umfazi emadodakazini amaKhanani engihlezi phakathi kwabo. Ongilinda kancane. Ngifuna ukulungisa le ndawo. Ayikho le ndawo ukuthi khona isikhathi esinje nesinjani. Inkinga yakho ucaphunile enqwabeni yalesi sikhathi. Lesi sikhathi sidinga abantu balesi sikhathi
kodwa futhi lesi sikhathi sidinga abantu abanosimakade. Akusi mistake ukuthi uphile kulesi sikhathi. Uyabona la uAbraham ukhuluma indaba kaGanana yendodana yakhe. Uthi ungathatheli indodana yami unkosikazi kubantu engihleli, hayi ngoba bezonda, hayi ngoba naku bebabi, kodwa nje bhekisisa kahle ukuthi uthatha bani. Kuyezwakala isikhathi lesokubhekisisa kahle nesokusizwa inkosi. Asinibongele ke bangcwele ukuthi lo mshikashike enuthathile uzonifikisa ezulwini. Niyangizwa? Nizwile kahle sihlalile nani isikhathi eside siphenya yonke indaba, sasa kukhuluma elinye ivesi la elanigulisa inhliziyo lokuthi uIsewulo umzukulu kaAbraham wathatha intombazana yazoba usizi. Wena ke Ntokozo ungabe usizi kulomfana, nawe ungabe usizi kulosisi. Usizi lwenu luphelile, niluchithe emthandazweni, niluchithe ekubukeni izwi noba ungakaqedi la ngoba ngithe ngiyasheshisa nje. Unumber 26 uverse 34 kuyoGenesis ngidlulisa konke nje. Sengenzela nomunye othi uyathatha kade uthatha usizi. Amakhosikazi. Awungilalele. Athi uyathatha uthatha ini? Uma singatha ke kumbulu inhliziyo lapho ungabona umhlolo. Kukhona omunye ngathi angisabuyeli. Inkinga uqaphelanga. Amakhosikazi abani? kaEsawu. Ayini? Verse 34. Yeah. Wathi uEsawu eseneminyaka engamashumi 40 wathatha umfazi uJudith indodakazi kaBheri umHeti noBasmati indodakazi kaEloni umHeti. Baba lusizi enhlizweni kaIsaka noRebeka. Angixoxe ngiqala ngawe Ntokozo, uyayizwa? Noma ngathiwa ukwate kangakanani, noma ngathiwa ulimele enhlizweni utholele indoda inamakhosikazi awu-8, uyezwa? Ungalokothi ube usizi kuye. Ungalokothi ube usizi kosisi bakhe. Ungalokothi ube usizi ekhaya kini. Ubathuthele indaba zokuthi lo akakunaka uhamba ngo4 azawubuya ngo2 ekseni. Thatha lolu sizo lunika uJehova. Ungalinika bakini, ungaliniki futhi nodadewabo nobaba nomama wakhe. Uyangizwa kahle? Luthatha ulunike bani? Ngoba usimakade ukhuluma indawo ezu13 la izweni lakhe lokuthi lo bhuti wasuka wakholwa walanda intombi enhle kade ulanda usizi. Lapho esifunda khona sifunda indaba ukuthi uAbraham uthe ungalokothi uthathe noma yikuphi, qala ubuke ibese uyathandaza. Ngakho ke ngiyakholwa ukuthi nibukile kahle, namcela uNkulunkulu wanimisa, namcela uNkulunkulu waniqhuba. Kodwa into ayenzile uJehova yile. Njengoba nifakile kule nkonzo le, kunezinto angeke ayisuze. Angiphindi, kunezinto angayenze njani? Ukuswela ngeke akusuze. Noma uyathanda uthanda ngeke akwenze njani? Number 2, akho mali azoyiletha ezulwini. Nina nizozakhela nina ngenqondo yenu. Akho uNkulunkulu ozonakhela umuzi lapho omkhulu nikhanga Jehova senzele umuzi, haleluya. Cha, kuyofanele nihlale phansi neziplan. Usimakade anivuse inqondo. Jesus. Kuyezwakala? Amen. Ningalokothi ke nithi khona izindle ezinqakwayo. Akho ndle ezoyinqakala. Sebenzani. Nikhonza inkosi.
akho imoto enizoyinqaka nizosebenza. Noma ungathula mhlawumbe wena waxabana noThemba ngakho lokho. Nasuka indaba ukuthi nohambe nqaka imoto, akunqakwa imoto kuyafundwa. Uhambe uyosebenza ube nemali yakho. Hayi indaba ukuthi uzoyinqaka ngendlela ethile. Awuqedele lo 18 ka chapter 24 sisakhuluma ngomshado la. Bakhona abantu abangcwele. Kukhona engizokusho kusasa okungaka kubo. Abazohlangana nakhe emva konyaka hayi manje. Genesis 24 verse 18. Yebo ufunde. Yathi phuza Nkosi. Yebo. Yasheshe yehlisa imbiza yayo esandleni sayo yayiphuzisa. Kwathi siqedile ukuyiphuzisa yathi ngiyakukhelela namakamela akho azaphuze onke. Okay, kunendaba la. Ntokozo ubabonela osisibakhe. Balo. Ubabona kahle? Ngathi awubo. Ubabone kahle? Awusukuma uphinde ubabuke. Babuke kahle nje, phakamisani izandla nabakwaXolo. Ayiphakama izandla. Ningayifihli ngithe phakamisani ini. Uyayibona singakanani? Bafaka ama-mask kodwa izandla uyayibona. Isizathu sokuthi ngiphakamisa izandla nje ubukhelela amakamela lo. Nalaba banamaka ungabe ubusufika udalo kunye. Uthi ngithanda lo loyana ngathi ukukhuluma kuze kweqe. Uyayizwa le ndaba. Njengoba uya kulabo bonke labo sisi laba akekho ngakhulumi. Khona okhuluma kumnandi. Khona uthi akusho ukuthi ke njengoba ethi isizini yakho. Ufike kahle wafica labo sisi bekhona. Abanye baye emshadweni, abanye basaya. Abanye bahleli nje. Bazobuka. Uyayizwa lena. Bayabuka. Asikho kwisidingo sokuthi uhlale ungathi awukho right. Ngelinye ilanga kuyoba nomcimbi bonke labafuna itiye. Uyalibona leli tafula lingakanani? Bafuna yini? Ungadinwa ukuthi udinwa yilaba ngoba uyozufe. Unabo. Uyayizwa le ndaba. Abakuhluphi. Inkinga usuma kade ukwethembile ngale ndoda. Ukuthi kufaka la uzohlala kanje. Into ezokwenza uqhubeke nabo ukuthi ube nothando lo extendwa nsuku zonke. Hlala phansi ngane. Amen. Mawungenalo uthando lo extendwa khohlwa. Ekseni ufuna ikamelo lapha ya. Webona yandle ngibukayo. Ulifune ngale lakho yolungisa amaplango. Uthi sengikhathele. Kade akukhathalwa la emshadweni. uJesu akakhathala ngithi wasibutha siyize. Wasibuyisela empilweni kabani? Vela ngisho ukuthi ngifuna uamen. Ngizokhuluma le ndaba. Kuyezwakala. Siya ku57 isengiyavala. Angizi kushumayeza lapha ngizoxoxa nani ukuthi phakathi kwenu ukhona uzohamba nomunye kukhona abawankulu abazosala ubathanda. Kade ngizolo umfana ekhuluma inkondlo yothando ngifika la kodwa khona okunye ngakuzwanga kahle. Ibethi ngezwe ekhuluma inhliziyo yendlala ethi asifunda u57. Ngimzwile lo mfana ekhuluma. Ubona lo mfana angayiphinda lento kade isho la. Wemfana kade uthini la ngesikhathi ukhuluma ngothando? Angikuzwa uthini?
Kade ukhuluma ngendlela ende. Oh, sihlala phansi obakade usemoyeni. Siyabonga. Verse 57. Yeah. Base bethi sizakuyibiza intombazana. Kusho dade bayo. Emlonyeni wayo. Oh, sekushaba kwaNkuna. Bakhona bakwaNkuna. Phakamisani izandla nginibone. Haleluya. Nifuna ukuzwa ngaye ukuthi uyahamba uya kwamakhathini. Awufundi. Base bethi sizakuyibiza intombazane sizwe emlonyeni wayo. Nkosi yami. Bambiza uRebecca bathi kuye, uza kuhamba nale ndoda na? Wenze njani manje lo? Wena khuluma, ngifuna bezwe. Funda uzokwenza njani? Uza kuhamba nale ndoda na? Wathini? Wathi ngiza kuhamba. Batshela uzokwenza njani? Bayasala la. Mshayeleni izandla. Ningambambezeli. Uyikhethela ngithi ukuthi le ndoda wenze njani? Bakhona abazalwane. Amen. Awukhethelwa la. Ukhethe uyabona abaningi abafana la abagunda lezi ndlelana. La baninga kodwa uyikhethelele ndoda. Ukuthi uzokwenza njani? Ubumabide. Wemakoniti. Ngathi mangilapha usukele eyishesha wena. Hayi. Uthe uzohamba nendoda. Awusho ukuthi ngiyikhethele. Shaya kahle bo. Ungambambezeli mama baba sisi ungambambezeli ngendaba akuseyena umuntu okhulunyisa indaba ukhethile wena kade usacabanga usekhethile noma ungasala nenhliziyo ebomvu kaFebruary sorry buku 2021 usekhethile ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngani bangcwele ujoba sikhuluma nje kuningi enizobhekana nakho njoba nizobhekana nesimo nje nimunye manje yizo singakanquma usuku lobunye kodwa seniqalelana ayibona ukuthi kunala emva kwenu nihlele ihlalweni eziphambili manje nihlale kanjena ke namhlanje lambile nihlale kanje namhla imali ingasekho nihlale kanjani namhla kungasekho lutho enigqokayo yisizini anihlale nibahle ngelinye ilanga kuphela sunlight lelihlaza indoda ibizwa ngento nalonkosikazi ungambizi yiyo lento le wena njalo umfundisi wethu wathi ngangayimiselanga uyibona ukuthi uyimisela kanjani ukwayibuka ube khona isibuku bezisibeka la uyibuka ukuthi uyimisele kanjani uma kwenzeka into uqhubeke lapha wemathapelo ngifuna ushuthi isithombe lo umnike asibuke insuku zonke lethi foni hawu Nkosi yami sengiyavala lethi foni shutha nangu usiyamshuthe usigeze umnike awuqedanga
lona umshotile wabahlanganisa uthi 1 bese uthi 2 shazo amakhanda bemabili nakho lesithombe sizogezwa sikhuliswe sikukhumbuza ukuyimisela kwakho njengoba ubude bendlela bunje uyikhumbula ukuthi wawuyimisele kangaka yini lesikuthi endleleni ubude bendlela bukhathaza indlela yakho angisayikhulumi ke ubude bomshado ubude bomshado hayi khona omama ungababona behleka nje ungacabanga ubahleka mayifika ekhaya ukhathela ibhodo liweli ubude bani bomshado ubude bomshado kufana nobude bokukholwa umuntu uma engaqinanga kahle ekukholweni uwa ngopast 11 simlindele ukuthi uyoshumayela ngo12 isizathu uhlulwe ubude bokukholwa ngakho ke ngiyanicela izithombe zizokhokhelwa yimi zigezwe ihlale kimi esinye siyosala kimi ngoba sazohlala nani 40 years azinizukufa manje akho corona izohlala ngani usafana siqhubeke nobude bokuphila kwenu sinibheke kahle ekukholweni ngoba ngaphandle kokukholwa ngeke niqhubeke ngaphandle kaJesu ngeke niqhubeke uma ningathathanga uJesu nambeka phakathi ukhulunyila ukuthi owakhe indlu ngaphandle kaJehova uyakhelisa kuyezwakala angeke kwenzeke lutho usimakade ukwenzela uthando lude uyabona nje uSathane uzoletha ezinye izinto la engqondweni ngelilanga ulele ekseni lini izulu ayolanda iti ubuka amagwegwe kade ungawaboni mayihamba ngathi uthi kodwa ngakhetha kanjani kwazi ngathi ngangaboni manje cha isimo sobude bendlela futhi umesebu uyothola ingane uzombona esenamanye amatayela kusewuye lo uyezwa ngeke ahlale umnyuve nje uzoshintsha agqoka u48 ngowakho uyayizwa lento ushanga agqoka u50 okabani wenziwe uba kuyezwakala kunenkinga nyana ungathi ayibona mfethu awungacabanga ukuthi ohlale umnyofu uyadevelop hayi kancane uthatha 100 kg athi ngowakho ufuna kuba ngokaba kuba wakho kuphela wakhethwa uba nosibize lesezala manje pho umese ngaphezulu ka58 fast messenger qedela iverse standards basebemukisa odade wabo uRebecca nomzanyene wakhe nenceke kaAbrahama namadoda ayo yebo bambusisa uRebecca bathi kuye dade wethu yebo yiba wena izinkulungwane zezigidi lalelani mangcwele ngiyadlula nje lapha ekhaya kwaNkuna nisho ngazwilinye ukuthi uyokwenza isibusiso singaphezulu kweyigidi lapha yohlala khona kwamakhathini niyangizwa nokade nolimi lokuqalekisa alusasebenzi manje ngicela uphinde leli verse siyambusisa noma wena ungathandi bambusisa uRebecca bathi kuye dade wethu yebo yiba wena izinkulungwane zezigidi akabe zinkulungwane engakanani zezigidi emalini kukho konke akuthinta ngesandla kuyoba zigidi haleluya kuyezwakala hlala noSimakade uSimakade wazinwele zakho uSimakade akabuki njengabantu abantu babuka indlela abathanda kodwa namhlanje bayakubusisa noma ngathula kusho mina bayakubusisa ukuthi lapho uyakhona kubo kwalendoda ayikho into ezokuhlupha noma bangathini
kusho uSimakade wathi khetha lo mnumzane. Amen. Uzoba umnumzane ngawe, uzoba indoda ngawe, futhi uzoba isidwedwe ngawe. Uma uthanda wena abe imfaduko, uzoba imfaduko yokwasha izitshe ekhishini, uzokwenza wena. Umneke kulo lonke iDavidton bayezwa bangcwele. Phela hayi ukuthi ubona amadoda enje uwe. Ngeke uthathe indoda yakho hamba uyineka njengeshidi. Uthi be yini? Ngiyabuza uthi be yini? Ngakho kuze kuphile. Thatha indoda yakho uyifihle kuphi? Makhona lapho ihluleka khona. Akube indaba yakho nayo. Hayi ukuthi kube indaba yakho neyathi. Asingene endabeni yakho. Kuyezwakala bangcwele. Ngakho siyambonga uNkulunkulu bangcwele ukuthi nakulesi sikhathi sithole leli thuba elincane lokudlulisa lamazwi ukuthi inkosikazi ke akusiso isinkwe esibrown. Sengisho ke siya inkosikazi yahla. Uyezwa? Yondliwa. Number 2, inkosikazi inegrosa awu 3. Number 1, khona igrosa yasekamereni esuka lapha ihlala izophela la yokuyilungisa. Uyambona? Eyenzipho, eyomlomo, eyokususa konke lokho, eyamashiya, eyokuyiphephetha iphunga lingabi bikho. Igrosa yakhona idinga ibudget ka 5,000. Uyayizwa? Uphinde kube igrosa yanyanga zonke yokuthi uqagela ngiphetheni. Ngelila ngumphathele stick sweet. Uphinde umkhiphe futhi ayilapha kwaSpares. Ayokhomba adle ibhekhe engaka. Number 3, ibe suyamncoma. Mtshele nje ukuthi muhle, mbuke. Ngiyambona muhle. Awumtshele phela. Tshela lo nkosikazi ukuthi muhle. Yeah. Ungabuyeki ke lo uhla umtshela nje ukuthi muhle. Uzayizwela ukuthi uthathe indoda emthanda ukuthi muhle. Uyayizwa lento. Bese kuba le grosa yanyanga zonke yokuthi njalo uyothenga uthenga amaviyana, ivosi, yamaqanda, irice, uphutha istamp. Wena uyibheke le ndoda ukuthi idla kangakanani. Mayidla amaplate awu3, qala namhlanje uyazi. Ungamkaleli indoda ayikalela ukuthi idla igcine kuphi. Uyezwa? Ungalokothi uxoxe ngayo kokuza kwenu la ngaphandle. Uthi mina nginenkathazo. Lo muntu akasheshe ukusutha. Uyezwa? Mnike ngendlela afisa. Ungabikho khona into ezoshoda ngayo kuwe. Uyangizwa sisi? Uzozakhela wena. Phinde uyibhidlisele bani? Nkosi ngibusise.